But mama uyabona ukuthi lento eyenziwa umuntu wakho usuyenza kwindodakazi. Ayi nami ngabona sekuyiyona solution yokuthi ngiyisize empilweni ukuze ngithole ukuphila. Ngoba ulimela umoya wami kakhulu. But ulimaza naye nje uvuyiswa manje? Nayo ilapha ngabanye phambili. But alinyazwa wena. Ngabe ngcono unyazwa umuntu ole ngaphandle. Ulinyazwa wena umkhiphela elo eswini sakho. Kusho ukuthi ke mawusho kanjalo kanina be Black Life nisemuva nesyllabus. Into ezenzakayo layo lezi ukuthi umama ajole nelisoka lengane yakhe. So into normal. Into normal. Ijwayelekile nje. Oh, Vuyiswa uzoyenza njani usibonela? Umama akekho nje ngeke. Yazi angazi nokuthi ngithini njengamanje kodwa ke nesibonelo mina ngizomshiya isibonelo akangikwazi ukuthi ngilale nomuntu olala noma wami. No you can't. Ngizomshiya isibonelo vele mina kube nganginiki imali bengenzi lutho. Kodwa uyamondla uma wakho. Uma ukuthi uma uyamnikeza imali uyakwazi nokumkhipha mina de nginamba ba. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni hleli noLongstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa ake sisondele kunenkinga ekhona. Sawona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicabangela ababukeli be-Black Life TV uzisho igama. Sanibonani babukela emakhaya igama lami uVuyiswa ngokaNgcobo Isibongo. Vuyiswa Ngcobo. Yeah. Vuyiswa usimemile la ekhaya. Iqala phi inkinga? Inkinga yami iqala sekuthenini uma engayiphathi kahle ephuze kakhulu utshwala. Indlela asephuza ngayo manje angisayithandi ngoba ugcina efika la ekhaya enze nje izinto ezisinaks athanda abuye nezingane ezincane kahle kahle usethanda nezingane ezincane nje uthandela izingane ezincane uma angazi ngempela uthi udliwa yini selokhu nje sashiwo ubaba washada omunye umuntu manje useyenye into. Ngempela. Kwaye mina mangikhuluma naye akasangizwa nje akangizwa. But iqale nini le nkinga le? La kuma umchaza uma wakhe esa right. Ube umuntu onjani? Manje esa right ibube kuyintombi ngempela futhi nje akekho umuntu esilisa oqotho bengikamthandi. Ube right uma engiphethe kahle nje. Ngi right yonke into right. Inkinga ke uma yaqala like 2013 mangaphosisi esho ubaba. Lapho nje lokwasukela lapho uma uqala waba nestress ukubona vele ukuthi akekho right. Wabheda ngokuthi ezwane nabangani ke abazomfaka etshwaleni. Okay. So manje ke ubaba washiya kanjani la ekhaya like ngiyakuzwa ukuthi ke nawamshiya wahamba oshada omunye umuntu. Yenzeka kanjani leyo nto? Ngo-2013 ubaba walontunje bebesebenza uba-2 uma. So umana wathola ukuthi ayeke emsebenzini angangazi istory noma waxoshwa noma kwenzakalani. Kodwa nje uma waphelelwa umsebenzi ngaleso sikhathi ubaba kwabuye nakuphela usebenzayo. Okay. Ngiyacabanga ukuthi ubaba kusho ukuthi wakhathala ukondla thina. Ngoba phela kwakumele ukuthi arente enze yonke into. Hawu. So ngaleso sikhathi ke ubaba wahamba elokho engabuye endlini elokho engabuye. Uma egcine esebuza phela ukuthi kanjani kwenzakalani baba? Ngezwe bexabana ke ngolunye usuku kwathi uxabana kwababa ngambona epheka impahla zakhe ehamba. Ubaba wapheka impahla zakhe ahamba. Kanti ubaba usenomuntu vele sezwa sekuthiwa useshadile. Nezothiwa useshadile. Ngiyambona ke mhlawumbe umama wena i-relationship yakho nobaba wakho. Mina ubaba ngamgcina ngosuku ehamba nami. Akabhekanga emuva. Akazange nje asabheke emuva futhi noma wenza sure ukuthi umkhavile vele ngaleso sikhathi ukuthi ngingabi netrauma ukuthi ubaba akekho nginganaki njengengane. So ngiyenzeka ukuthi itrauma uvikela wena naye kanti akahili. Yeah, wayevikela mina kanti kulimala yena. So manje ngoba uthi kena usenabangani abarongo uyaphuza lolu shintsho oqhamuke kanjani li-affecta kanjani wena? Lolu shintsho lolu laqhamuka nje ukuthi nje khona omunye umngane wakhe obeka lokho emvakashela nje beyixoxela izinto. Wase lontonje kwagcina bephuma behamba uthola ukuthi ngesinye isikhathi uzobuya ekseni ngesinye isikhathi uzobuya edakwe kakhulu athethe nje ngashintsha ke nami lapho ngangaphatheka kahle indlela uma besiphatha ngayo. Ngaphandle kokudaka ukuphi okunya kwenzayo? Uma nje ngaphandle kokudakwa bengayeka nje abafana abancane. Usefuna ama-small boys. Bengavuyeka nje abafana abancane uma uvele ngifikele nezingane ezincane nje ubonahle ukuthi yabo lo guy kwaye mina ungifanele. Ngempela? Usebemthandani?
Angazi nami ngoba phela kwayimina thola ukuthi abangani bami babafana nje bangivakashele sidlalele mhlawumbe sibukela ama-movie sidla i-popcorn. Uyafika nje uma hayibo segqoke kanjani manje? Umuntu uzongena e-right hambe ekamela efika ashintshe sozohlala nathi la. Okay, awuyichaze leyo Vuyo. Ushintsha agqoke kanjani mhlawumbe mayingene egqoke isiketi uphume sekunjani? Uma uzongena eminyango ugqokele nje isiketi njengomama ohloniphekile, iskipa sakhe sifihla amahlombe, bese egqoke nje i-tight futhi le eveza amadolo. Mase ezogqoka ezovisa i-cleavage yakhe. Ngempela? Hayibo. So manje usehehala abafana abancane ohleli nabo. Shuthi. Futhi nabo bese bengibuza ukuthi abangani bami uthi hayibo uma wakho manje ezishapi. Ngempela. Uma umtshela ukuthi le behavior yakhe ke iqhatha nabangani oyikubukanisa nabantu uthini? Uthi nje hayibo suka wena ba ugirl kugothandayo. Wow. So manje ke ngoba usibizile kahle kahle ufuna lento ayenzayo isaphathi kahle. Yeah, ayisangiphathi kahle kuyahlekwa noma kufiwe. Yabo nje lento eyenzakayo ingiphatha kabi ngempela. And bakhuluma bathini abantu eminyango? Bathi hey usho lo malengane onondindo. Amagama kanjalo nje kwayimina ngizivele ngiyibone nginasithunzi kwayimina. Yo, bawumtshela konke lokho ngoba kushoma mina nje ngingakaze ngikuzwe. Ngiyakhuluma naye uma ungithatha serious mesopa. Mayesopa. Yebo aphinde futhi aqale phansi aphuze aphinde aqhubeke. Abenye character. So manje ke ngoba usukhulile usuke waba nayo italk yokuthi ke na wazizwa kanjani akhathi eshiya ubaba wakho? Cha. Awukazi. Angikazi. So ukazi umbuze ukuthi ufila kanjani? Angikazi ngimbuze. Wena uyona relationship? Yeah, ngikuyona. So ipartner yakho ke may around uma wakho ephuzile kuba kanjani? Uyasamhlala naye bebawu2. Uma ngiphuma nje nawe uyaphuma. Abahlali nje ndawonye ngoba usiyami understand uyamazi. Uthi uma uvela lokho emthintathinta. Uma wakho yamthintathinta. Uthi uma uvela emthinte lokho ethi mfana wami ngikuthanda kabi wena nje. Oh my goodness. And then wena uzizwe kanjani? Okusho ukuthi phela uhleli nenkanyamba endlini. Ngivele ngibona ukuthi noma yakho into engizoyenza usuwedakiwe ngaleso sikhathi. And mangikhuluma naye kuseni ethi angiyazi ngaleyo nto uzothini umuntu mayephuza. Do you really think akayazi ngempela ngoba phela yazi umuntu ophuzile one thing ngaye usuke ezazi usenzani. It's just that usuke ngenaso isibindi sokuyenza engekho soap. Angazi ngimcabangele leyo nto ngiyijesi mhlawumbe utshwala. Utshwala kumuntu wami. Yeah. Kodwa yena ngiyamazi ukuthi usamdanger laba bantu. So yena ke umuntu onjani? Umntana. Uma wakho. Uma umuntu okham. Ohloniphekile. Nje yabo mayesopa nje ungamphikela. Ngamphikela. Abasekhaya bayazi ususena useyicharacter nama sephuzile. Yeah, bayamazi kodwa bebengakalibonela iside lakhe lokuhlupha la endlini. Ngoba nami angiyikhuluma izinto ekanjalo nami. Uyazama shema umvikele. Yo, niyizwela ke babukela amancane emakhaya sengicabanga abafana abancane. Niyizwela ke babukela emakhaya ukuthi ke na umama kavuyiswa make nje wathinta einkambi zika Faro yena ubone seyinu encane enze sure ukuthi ushintsha ngisho into ayigqokile ashone khona uzathinte ngisho nomuntu kavuyiswa. But namhlanje ufuna sikhulume siza ukuthi ke na kahle kahle yini lento emhlukumezayo ukuthi ke na aze a behave kanje asimlande. Ake sesibuyile babukele emakhaya sesimtholile uma kavuyiswa nangusehleli nathi sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Igama lami kulungisa Black Life TV kuhlelo lithi inkinga zomndeni. So namhlanje simenywe uvuyiswa la indodakazi yakho. Yebo. Ithena ke sisondele ngoba kunodaba kumele sikhulume ngalo. But before ngihand over kuyena uyindodakazi enjani uvuyiswa? Hayi uvuyiswa indodakazi yami i-right ayinankinga iziphethe kahle yenza yonke into right ekhaya akukho kubi ngaye. Akukho kubi ngaye. Hayi ke Vuyiswa nanguma wakho. Yebo ma ngibhalele aba Black Life TV ukuthi bezongisiza ngawe. Njengoba nje selokhu waqala ukuphuza utshwala ma ngiphathekile kahle mina. Angiphathekile kahle indlela owenza ngayo masudakiwe indlela okhuluma ngayo angithandi nje masuma udakiwe kodwa phela mangabe u right masi right kabi siphila mnandi kabi bengithi ma abazo bezongisiza
ngazi umsuka ukuthi yini indaba khona yini la okubuhlungu khona noma uphatheke kabi khona. Yini kwenzakalani na? Okokuqala nje ngizokutshela ngane yami ungene etshwaleni bami utshwala buphuzwa wena buphuzwa mina. Yebo ma. Futhi nginesizathu utshwala ukuthi ngiphuzelani ngiyabazi lapho bungisiza khona. Okokuqala ke futhi engifuna ukutshela kona wena ngiyakuzala. Ngeke ukwazi ukubeka imigomo la kumele ungishayele imithetho. Njoba ngikuzala nje wena ofanele uzwe ngami la ekhaya ngoba ikwami. Ma, into eyenza ukuthi ke mina ngize ngifike la namhlanje. Ingoba phela mina sengikhathele ma wena ufika namadoda nabafana abancane la masuphuzile. Ungabuyi kwesinye isikhathi sokuthi mina ngithi kuphi. Wevuyiswa. Awungondli wena ngane yami. Uright. Awusebenza okokuqala. Nami indlela engizamela ngayo ukuthi ngibeke isinkwe etafuleni. Angithi uzele wena unezingane ezalela la ekhaya. Lezi ingane zakho zabalekelwa obaba bazo. Ucabanga ukuthi mina ngenze njani? Indlela nami engisuke ngithi ngizama ngayo. Lapha ebafanele love is no age. Kodwa ma, inkinga phela nomuntu wami uyangitshela ukuthi wena uyamthinta. Mina make ngaphuma naye usesaba ngisho ukuhlala nawe mangiphuma yena nawe uyangilandela. Wengane yami sesemumva Ntombo. Uyazi sesemumva kakutsheli? Angitshela ukuthini ma? Ukuthi sike sinikane sizwisane. Hawu. Ayiwazi hayibo. Ngiyakutshela. Mana. Ngiyakutshela. Ma wena ungenza lokho? Hawu. Kuwo wonke umuntu ma wena ungangenza leyo nto. Nakho ke sengikwenzile. Ma uright kodwa? Ngiyaphila impela uyangikhamfatha isoka lakho liyangikhamfatha mntakwethu langinika sona lesinkwa osidlayo la ekhaya wena. Hayibo ma. Uthini? Ngikhuluma iqiniso phela fanele ngithini? Iqale kanjani lento yakho nesoka lakhe? Iyaqala kahle. Waphuma leyo sishiya nalo isoka lakhe. La ngibuka ngalibuka. Ngathi ngisuka ngangilithinta la ngithinta nalo. Kwasuka ke lokho phela unemizwa nami nginemizwa. But umuntu ondodakazi yakho nje lo. Akunalutho lokho chaza ukuthini? Chaza ukuthini uthi wendodakazi? Akusho lutho. Pho manje isoka lakho libalekelani mawukuthi uma wakho uhleli yedwa? Uyatetema dadebo. Huma, kodwa nje mina bengacabangeli nje leyo nto. Ukuthi usungazwenza lokho. Mina ngilethela aba-Blacklist TV ukuthi bezosiza wena ukuthi ngitshela ukuthi mina wena ukho right. Kanti uright kahle kabi wena. Ngiright nje mina ngane yami angina stress futhi salento engiyenzayo. Ngiright ngoba isiza wena. Isiza mina kanjani mawungizwisa ubuhlungu? Mina bengitshela ukuthi yonke leminyaka wena uyangivikela kanti wena futhi ungigwaza ngesipikili. Akukho sipikili ke Ntombo engigwaza ngaso fanele hlala wazi namhlanje ukuthi akukho sipikili engigwaza ngaso ngisuke ngizamela nini ukuthi niphile ngoba kwawena usebenzi la ekhaya. Kwawena ungondliwa yimina. Ngawo lamadoda labafana okhala ngabo. Pho manje owakhe kumenzani? Ngiyababona abanye abafana abancane. Owakhe ngimenza lento engenza kubafana abancane kanti kuhlukile yini? Nawe uyakukhokhela? Uyanginika. Wema. So uyadayisa kahle. Asirokuhlela isinkwe etafuleni isho ngadayisa kunani. Baningi badayisa nabuza mina laba abanye abadayisayo emaThekwini kophoyinta nibabuza ngani. Ngeke makushuthi nobaba wakushiyela yona lento. Shuthi akushiyela yona lento baba kushuthi ngimblame nami ukuthi akushiye. Shuthi ubuvela uyenza ngisho ekhona. Ajabula dade ngenziwa uyena kuyihle ngibe njeni uyena wangenza ngadlebeleka. Hayi ngeke ma. Wakwenza kanjani? Angithiwa ngishiya wabona ezinye intombi. Wangizalisa zona lezi ingane wangilaxaza. Ngasala ne-stress. Nami ngangizama ukukhipha stress. Abafana ke mabengibona ngibeautiful. Anginankinga mina. Ikona lokho kwenza ukuthi ma ugqoka amathathi mangihleli nabangani bami. Ngisuke ngenzela abangibone phela. Ngani ngifuna abangibone. Sino 20, 24, 23. Usungazoqimbele ayingane engangami. Ingane yami akusho lutho lo 2023. As long ikhanda la lungaphumanga nje kumina. As long nje ikhanda la ungalikhiphanga. Ingazalwa yimina. Love is no age my girl. Ay mina nje ngishwamisa ukuthi ke nakanti umuntu wakho uyambalekela uma wakho kanti vele bayathintana. Shuthi wenza mini slim kahle mini slim la ekhaya. And uzu uyamkhokhela. Wena uyanginika imali umuntu wakho? Akanginiki kushuthi uyinika yena uma. Usho kuncaneke wena. Uyazi usefisa sambe. Nyaphi? Sethola indawo somewhere siyohlala ukuze sijole kahle. Wema kushuthi mina ngiyisicefe la ekhaya. Angazi
Yazi angazi-ke okwakho lokho. Hawe ma. Angazi noma uyisicefe Waze noma uyini wangitshela obuza isibonelo. kuyena. Kodwa Yazo mina zonke. nje uyangithanda shame strong. Hayi kulungile ma. Ngeke ngize kubangise kusibonela. Ngeke ngilwe nawe ngoba ngiyakubona ukuthi awukho right. Angikwazi nje. Noma mhlawumbe uke washaya yafa. Hake ngikaphuzi manje. Ila ngisazobuhlaba ntombo. Ngifuna lishone nginje namhlanje ngoba ngathi wena uyanginyela. Yaba nje namhlanje ma ayingeke. So manje usibonele umuntu wakho. Yebo. Usibonele nithintana usopa noma ungekho sopa ngoba phela indodakazi yakho feels ukuthi kena umuntu ohlukile mawuphuzile, umuntu ohlukile mangaphuzile. Ngihlukile mangingaphuzile kodwa sesiyathandana nje nesoka lakhe strong noma ngingaphuzile. Noma ungaphuzile. Umuntu wami nje siyakhiphana senza konke. Mina Simshiya la ngisalela ekhaya. ngikline, ngipheke. Sikhiphane siye edrobheni So- ngifaka kumalokhuzana. Kuphi? Kumalokhuzana lezi indawo lezi ezikhokhelwayo. Uhamba Usawafika la ephethe stairs, ibhega stairs. Ngiyaxakeka kungena yena kuqala umuntu wami kuzolandela uma ngemuva. Shuthi ngalolo suku vele Yebo mana. manje umuntu wakhe usibonele ufika lala noVuyisa inganyaka aphinda azolala nawe. Akusho lutho. Chazani vele. Chazani. yazi ukuthi Yini wrong lapho? ngisake ngaphaphama. Ngiyaxakeka ukuthi usibonele ugezelana ebusuku kangaka ngo-12. 12. Ngiyaxakeka heyibo. Indaba ngiyahamba ngiyolunguza ebathroom. Indaba ugezelana ngalesikhathi ngaphela besilele nje kahle kumnandi. Uthi hayibo ngiyashiselwa ngikhipha ukushisa. Ngo-12. Shuthi wayenzani? Lapho ngathi ngivula ilonto njani isicabha sami uma wayekhiye sakhe. Wacanga ukuthi kwenzakalani? So usibonele ubuya hlalela ekhaya. Ya usibonele ubuya ngivakashele. Usuke ngavashele wena kanti. So usuyeze kuma wakho. So nina nisithembu sakhe. Ngiyabona ukuthi usibonele ukuthi nisithembu sakhe. Asazi mhlambe sisona. Kodwa nje Uzoba sesithenjini nengane yakho. mina ngiyayithandanela nje noSibonelo uyena naye wangithanda. Manje manje ngiphula ifike nami ngeke nguye ku life ngiyadinga wangishiwile. naye ezoyichazela leyo ndaba leyo kodwa mama mina njengamanje ngisekuthenini ngiyacela ukuthi ukwazi bengisize sikwazi ukuthola usizo. Asazi ke ntombo noma bazokusiza Ma akusewena. ngoba mina ngidlula life noSibonelo ngeke ngikwazi futhi ukushintsha. Mina ngicela ukubuza wazizwa kanjani okwenzakalani yakhathi nihlukana nobaba Vuyiswa? Ngaphatheka kabi kakhulu ngoba nami ngangithembile ukuthi mhlambe khona okungenzeka nami njengoba ngumuntu esifazane. Wavele ke wadliwa yindaba wangilaqaza. Waqala wajola umshosha phansi. Wajola umshosha phansi, waqala kancane kancane, waseveza ngambamba ekhuluma nocingo. Mangithi ngiyakhuluma wangibuza ukuthi ngizolalela indaba la ngithole lento engivele ngiyifuna. Uyamthanda ke. Mangihluleka ngizosibonela kodwa yena bengasithanda sobabili. Kukumina ukuthi ngithatha muphi action njengoba sengizwile. Sho. So uVuyiswa uthi ke wakwanizwa nihixizisana and then imvalo kokupakishwa kwakhe ubaba wakhe wayiphuma. Sahilizisana phela ngoba ngimtshela ukuthi mina ngeke ngimele le new love yakho osungene kuyona. Ngeke ngize ngikwazi ngithi nami ngiyayiqinisa isithunzi phela njengomuntu osifazane ngithi uzothuka. Azange azathuke wancama uvela apakisha ahambe. Washada nalowo muntu. Washada nayo leyo ntombazana. So wena uzwa ngobani usebeshadile? Ngezwe phela indaba ayihlali phansi intombazana yasePortuguese lo umlandayo la mangabe sebeyophuza. Ngezwe kuthiwa intombazana yasePortuguese. So manje ke why indaba abafana abancane yangena kanjani? Indaba abafana abancane nami ngangithi ngikhipha istress. Ngaqala umngani wami wangifundisa ukuthi kuyaphuzwa. Ngaqala ngashaya amawayini ngagcina sengiphuza nje straight. Usuphuza straight. Sengiphuza straight. Ngiyabona ukuthi ke na mhlambe abafana abancane osuqhamuka la uphuza khona. Manje masuzongena nabangani bavuyi? Hayi ngabona sengekho inkinga. Ngabona sekuwona lafi okufanele ngikuphile ngoba ithemba la ngangilibeke khona la destroyeka. So manje shuthi usibonele ngoba ayicomplain ukuthi uyamthinta uma wakho. Shuthi wayigqiba ukuthi ungatholi ukuthi yes. Kanti baya. But mama uyabona ukuthi lento eyenziwa umuntu wakho usuyenza kwindodakazi? Ayi nami ngabona sekuyona solution yokuthi ngiyisize empilweni ukuze ngithole ukuphila. Awulimela umoya wami kakhulu. Bathulimaza naye nje uVuyiswa manje? Nayo ilapha ngabanye phambili. But alinyazwa wena?
Ngabe ngcono unyezwa umuntu ole ngaphandle. Ulinyazwa wena umkhiphela elo esiswini sakho. Kusho ukuthi ke mawusho kanjalo kanina be Black Life nisemuva nesyllabus. Into ezenzakayo layo lezi ukuthi umama ajole nesoka lengane yakhe. So into normal. Into normal. Ijwayelekile nje. Oh, Vuyiswa uzoyenza njani usibonela? Umama akekho nje ngeke. Yazi angazi nokuthi ngithini njengamanje kodwa ke nesibonelo mina ngizomshiya isibonelo akangikwazi ukuthi ngilale nomuntu olala noma wami. No, you can't. Ngizomshiya isibonelo vele mina kube nganginiki imali bengenzi lutho. Kodwa uyamondla uma wakho. Ukuthi uma uyamnikeza imali uyakwazi nokumkhipha mina unambaba. So wena akaza kukhipha. Shuthe kama imnandi kakhulu. Ayikho nalento engizokisho. Hayi. Shuthe kama imnandi. Amagama washoyo la usibonelo wahleka kangaka. Hayi shem ukuthi uyangihlekisa ngoba kusho ukuthi mhlawumbe phethe lo gogo ke phela yena. Mina ngiphethe lama virgin. Hayibo. So manje amazwe sho mina mawushiya usibonela what God is great. I win. You win? Yes. How? So manje so awunendaba nenhliziyo yengane yakho. Sona mawunendaba ukuthi mina I'm broken. Nami ngakhubeka na uzolashwa abanye phambili Ntombo. Alinyazwa wena kodwa. Into ehlele sezenzeka mntaka ma aqali ngami lokho. Kodwa mangoba nami ngifuna ilife. Ungithanda kangaka. Manje abaleka akhalele kuba. Hayi uyabona ke nayi ukuthi wenze njani nami ngabona. Nami kwangenza lokho nje. Nami kwangenza. So usibonele ngeyuzumshiya. Cha angicabangi futhi. Awucabangi kumina. Alright. Hayi uyanginaka. Udlula bonke laba abanye engijola nabo. Iyabadlula. Okay. Ngicabanga uvele ngithatha into lami ngiphume vele. Uzoyapi? Ngizoya komalume. Uzoya komalume. Ngibashayise nomuntu. Izingane zakho ngoba ethi uma wakho nezingane? Ngizohamba nazo. Uzohamba nazo. Ngizohamba nazo komalume. Mina kodwa ke bengicela abantu uorganize i-counseling. Umuntu ozokhuluma naye ubhodle lento enziwa ubaba Vuyiswa. Manje sisona ubona ukuthi ngiyagula yini ekhanda. Angisho ukuthi uyagula ekhanda. Kodwa inhliziyo yakhe isane enga. Because uyabona masikhuluma uthi nobaba wakho angenza kanje and wena ke awusenze umuntu ongaphandle ngale wenza yona indodakazi yakhe. Uzonda mina hlahla uma ngesenzo sababa. Yes. Ola lonke. Hayi angikuzonda ingane yami. Hayi uthi ngiyakuzonda. Nami ngabona injabulo yami i-right mangi. Ngitshela noSibonelo. Ngabona i-right. Ngabona ehlula bonke laba abanye engithola nabo. Wangipha injabulo. Ngabona ukuthi right. Hayi ngoba ngikuzonda. Kodwa ke uzoqhubeka nje nempilo ngane. Kodwa kuyakujabulisa yini ukubona uSibonele engayitreat kahle indodakazi yakho? Hayi, angisho ukuthi kuyangijabulisa. Li right mina lami side. Naye izothola abanye. Angithi nami baba wakho angishiya. Ngathola abanye. Wena ungathola ingane kabanye ngaphandle uyeke umuntu kaVuyiswa. Usuke wagudi kumina. So wagudi kwena. Usuke wagudi ngenye indlela. Uyangikhipha ungipha imali. Yabo ngifake endaweni ezimnandi ngidle kamnandi kusuke kudluke leyanto. Yabo. Yeah, okay, but still ngicela organize i-counseling. Umuntu ozokhuluma naye ubhodle angisho uhlukana noSibonelo. Wena Vuyiswa do what is best for wena. Nawe futhi ngizoku-organize usamncane kakhulu. Nawe ngizoku-organize umuntu ozokhuluma naye ngoba lento yenziwa uma wakho. Akusiyona nje umuntu wangaphandle wesifazana odila nomuntu wakho. So ukushiya isilonda. Ungangasizwa manje kodwa sizoba khona. Ukubalekile ngicaneke i-counseling noba u2. Because right now wena mama ke na into focus kuyona uSibonele awunendaba nendodakazi yakho. Exactly angifuni uqamba manga futhi. Awunendaba nendodakazi yakho? Angifuni uqamba manga futhi. uSibonele ungenzela yonke into. Ungenzelani yena? Ngoba naye uyihlalele ekhaya ngimondlela ingane ngayo le mali kaSibonele. Nale kulabafana abanye athi ngijola nabakhala ngabo. Yini na against impilo yami engiphezulu kwayo? I'm not against your life. Angithandi indlela osuphila ngayo, indlela ophuza ngayo. Ngoba ikholele ekuthenini uthanda ingane ezincane. Yilokho kuphela. Ofuna ucabanga ngiphuza ngomlomo wakho. Ngiphuza ngomlomo wami. Njengoba nje ngicela usizo ingoba vele uyangixaka ngamazwi masuphuzile. Ingakho ngithi njengoba ula obvious udlule lapha ya. Ukuthi mina ingane zamanje ninenkinga. Angifuni ukudlala. Ninenkinga. Nifuna ukusishayela imithetho sibe sinzala. Mina awusoze ke Ntombi. Awusoze. Khohlwa. Okay. I-counseling ike kodwa uyayivuma? Ngiyayivuma. Uyayivuma? Ngiyayivuma. Hayi siyabonga. Uzokwazi ukuphelezela uhambe noma wakho ne-counseling?
Angizohamba nayo ma. Kodwa Nikhulume. nje after session ye-counselling leyo ma ngizocela ukushayisa ngomoya. Mhlampe uzobona izinto differently mase khulume nochwepheshe. Yeah. Because right now isikhathi si limited. But ke na ngiyacela ungene kwi-counselling wenze sure ukuthi ke na uyayikhuluma yonke into esenhlizweni yakho because manje it feels like icala lithethwe uVuyiswa into angahlangene nayo. Mina ngithwele. Ubona kanjani? Ngiyibona kanjalo. Because ke na uzomthathela umuntu athi uyamthanda wena uthathwa wena ngoba nawe bakuthathela umuntu awuthi uyamthanda. Hayi angazi-ke mina ngendlela enibona ngayo mina ngabona kuyi-solution ey'nkingeni zami futhi andikwaba yi-solution. Ngiyayizela abokele be-Black Life TV ukuthi uVuyiswa usefike wahlangana nokunye ukuthi kanti uma wakhe vele sebeyathandana nomuntu wakhe and uma wakhe ukuthi wonke lamacala ingenxa kababa wakhe but Black Life sowenza sure ukuthi organize uchwepheshe ozokwazi ukuthi akhulume nabo bube umndeni bangazi bahlukaniswa sibonele umuntu kena ongathola ukuthi akanendaba ngisho noba nayo ndaba nabo. Black Life TV sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe.